Sanibonani babukeli emakhaya, ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke, nathi siyaphila lapha e-studio siyimqemane. Igama lami nginguHawukile M. Njenganenhlala yenza-ke la kwiNkaba TV, siba njalo nesihambeli sethu esisuke sikhona. Kodwa ohlelweni lanamhlanje sicela ukuthi nisiphe indlebe, sihambisaneni sisonke. Emveni kwalokho sizobe sesiya-engage futhi sonke ngama-voice note. Ohlelweni lanamhlanje-ke isihloko sethu sithi nominator lowo wemuntu, noma ngabe wesilisa noma ngabe wesifazane, okwenzele kahle empilweni, okuthathe wakubeka la ukhona namhlanje, noma sithi obambe iqhaza empilweni yakho. Usichazele ukuthi ubani wakabani, wenzeni, konke kanjalo. Kodwa-ke olanamhlanje uhlelo umehluko nje mncane ekuthenini sizobe siyixoxa, nami ngizobe ngisho nami abami, no-guest wethu okhona namhlanje uNobuhle naye uzobe esho naye abakhe abamhlabe umxhwele. Sizodlulisela ku-guest wethu uNobuhle asibingelele, bese emveni kwalokho sesiyaqhubeka. Sis, unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngikhona. Siyakwamukela kwiNkaba TV. Siyacela ukuthi ubingelele ababukeli, ubatshele ukuthi ungubani, bese siyaqhubeka. Sanibona ababukeli emakhaya, igama lami nguNobuhle wakaMadlala Isibongo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe sohlelo namhlanje. Siyabonga kakhulu nathi Nobuhle. Nobuhle, nansi indaba lana emnandi ngale ndlela. Empilweni kuke kuze kuthiwe umuntu ubonga ngoba nakhu esefile. Yabo, into esuke ingasekho ke mnandi leyo. Ngobani usuke engasekho emhlabeni, engasazizwa lezo iy'ncomo lezo. Kodwa-ke sithe namhlanje ohlelweni lethu ake sithathe nje ithuba sibabonge labantu laba. Ubani odlale indima enkulu kuwe? Ngabe uyedwa, babili, bathathu, noma bangadluli kwabahlanu, siyacela. Mina bafethu baningi abantu abayidlalela indima empilweni yami. Ngiyabonga nje kwabaningi nje abayidlalile indima. Ngingababala nje impela nje ngithi bangikhulisile empilweni nje. Ngingabala ngisuka from primary school till tertiary. Wow. Yabo nje bafethu, ngingaqale nje ngithi ngiyabonga umndeni wami. Bafethu, umndeni wami ungisekile kakhulu nje empilweni, bangikhulisa. Uyacabanga nje ukuthi siyingane siyawenza amaphutha. Bafethu, ulenze iphutha uyintombazane uze ubone kahle ukuthi hhayi, angiyi-deserve i-second chance ekhaya. Kodwa nje ekhaya shame bangisekelile. Njenganentombazana-ke nani niyazi ukuthi amantombazane asigangile-ke. Saphuma samantombazane. Ufundisiwe ekhaya ukuthi uyintombazane kumele uy'phathe kanjani. Uyakwazi-ke nawe ukweqa-ke isandla somzali-ke. Uy'thole usuphuma-ke usuyintombazane, uy'thole usuhlangana nabafana-ke, usukhulelwa-ke. Hhayi, ngingasho ukuthi kungenzile lokho. Ngakhulelwa, ekukhulelweni kwami ngacabanga ukuthi ekhaya ngaze ngabaphoxa. Ngingasho nje ukuthi ekhaya siyakholwa, siyamazi kakhulu uJesu, sisindisiwe. Ngiyakwazi ukuthi kuyihlazo kangakanani ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe azana noJesu. Kodwa engingakusho ukuthi abazange baze bangilahle. Ngingabala ngisho ingane yasekhaya encane, omncane kunami ekuthiwa uThobile. Wayephuma ngisho esikoleni angigadela ingane, efunda, enza u-matric, angigadela ingane ngoba befuna ngiqhubeke nempilo, ngiqhubeke nesikole. Bafethu, ngeke ngimkhohleke umzali, uma wami ungisekile, wangihlalela nengane yakhula ngoba bengifunda isikole. Asho ukuthi angifuni ukuthi uyisole, ugxeke ingane, ugcine usuyizonda ngenxa yokuthi uyitholile ngase ngathi ihlala phansi ungabe usaqhubeka nokufunda. Wangiseka, wangikhulisela ingane. Yakhula ingane isindala nje, nasekukhuleni kwayo ikhula nje yazi ukuthi uyena uma ngoba uyinakekela njengane yakhe ingane. Ngibale nje ngisho abazalwane enkonzweni, abazalwane abangikhulisile, ngimncane, ngingamazi uJesu, ngingazi ukuthi
uma uwumuntu omusha kumele uhambe kanjani endleleni. Bangifundisa ukuthi uhamba kanje, uhamba kanjena. Ngimkhohlwe nje umzalwane noma ngeke ngimenshine-ke igama lakhe, kodwa uyazazi ukuthi uma ngabe sengithi ngibhekene nento ethile ngikhulume naye, angibonise angitshela ukuthi hhayi, kumele uhambe kanje, uhambe kanjena, asho ukuthi singene kwi-fasting senze ukuthi nokuthi. Bazalwane bayidlalile labo bantu indima enkulu empilweni yami nje, ngingasho ukuthi ibona abantu engeke ngibakhohlwe labo ngisho ekukhuleni kwami, ngihamba nje ngikhula sengize ngimngaka nje. Wow. Hhayi sasamnandi isitori sakho. Ngiy'buzele wena Obuhle, yini eyenza ukuthi ngeke uze ummenshine lo? Phela lana sikhuluma nje sikhululekile la, into yangampela kubalulekile ukuthi uma ngabe selibukwa uhlelo akazazi ukuthi uyidlalile indima empilweni yakho, ngoba uma ngabe ungamazisi manje uyomazisa nini? Nomunye uzocabanga ukuthi hawu kusho ubesho mina, nomunye athi hawu kusho ubesho mina. Nabamaziyo bathi hawu thina siyazi thina ukuthi wena wawumsiza, kodwa manje nangu akakubalanga ukuthi engekazasho, okusho ukuthi bekungasiwena. Ubani lowo? Hhayi cha, ngiyakuzwa wena uqinisile impela, kubalulekile ukuthi ngimmenshine. Ngingasho nje ukuthi usisi Nomthandazo. Wow. Hhayi uyidlalile impela indima enkulu empilweni yami ekukhuleni, kule ndima le yokukholwa nje. Ubengibonisa nani nani, engigayida yabo nje. Mhlambe yini ongayibalula nje ebeyi-guidance eqhamuka kuyena? Ngingasho nje ngithi ungi-encourage-ile kakhulu. Kunzima yabo le part le ye-fasting, indlela engikuthanda ngayo ukudla. Yeah. Ngiyakuthanda ukudla, kunzima ukungena kwi-fasting, kunzima. Kodwa besithi uma sixoxa angitshela ukuthi enza kanjena, uyabo nje uma wenza kanje ngisho usemsebenzini, ukuze ungalingeki, mhlampe ehamba uye noma isethoyilethi, ufike ukhuleke ngesikhathi se-lunch, ukhuleke. Kunzima bazalwane ukufasta usenkonzweni, usemsebenzini, I mean, kunzima cause ulo naloyo uphethe ukhari wakho onuka kamnandi, uze uhala impela. Kodwa nje yabo nje ngithe ngathi uma ngabe ngiyilandela lokho ukuthi uma ngenza kanje kuyenzeka. Ngayibamba leyo ukuthi uma ngisemsebenzini nje ngikwi-fasting, isikhathi se-lunch angishone endaweni yami ewukuthi ngifike ngikhululeke khona, ngikhululeke bese ngiyabuya futhi mase kuphela i-lunch ngiphindele emsebenzini ngaphakathi. Okusho ukuthi singasho ukuthi uxolo ukuthi uthi uma ngabe usemsebenzini ukuthandaza kuphenduka kube ukudla. Impela kunjalo, impela kunjalo. Emveni walokho awubusahala, akube kusenzeka lutho. Ngenhliziyo nje usuke usuyitshelile nje ukuthi inhliziyo amkela ukuthi manje sikwi-fasting. Wow. Uyazazi ukuthi ufunani, njengoba ungena kwi-fasting uyazi ukuthi ungenelani. Ukudla indlela engikuthanda ngayo, kodwa inhliziyo sengiyakwazi ukuyitshela ukuthi inhliziyo amkela. Awusukanini madoda. Uma ngabe nje uthi wena ukudla uyazithandela, kodwa inhliziyo isiya-understand ukuthi lalela amkela. Sibuyele-ke kusisi omncane wasekhaya. Ukhulume ngosisi omncane wasekhaya bekuhlalela ngisho nengane efunda u-matric. Ungathini nje kuyena? Kuyena nje ngingamtshela ukuthi ngiyabonga kakhulu i-support ebengiyithola kuyena. Ungikhuliselile ingane, wangihlalela nayo incane, wahlala nayo, wayigayida, wayenza yonke into. Ngingabakhohlwa kanjani kodwa abafowethu? Bayidlalile nayo indima enkulu. Yabo nje namanje bayaqhubeka bayayidlala indima. Ingane isikhulile, isifunda ngisho isikole, bayayilekelela ngisho emsebenzini wesikole, bambhalise. Kumanje nje indlela asehlakaniphe ngayo ngisho esikoleni nje. Bayamsiza, bayamlekelela. Nje hhayi bafethu i-support engiyitholayo mina inkulu, inkulu guys. Hhayi siyabonga kakhulu bakithi. Iwona-ke lokhu esibona ukuthi kubalulekile ukuthi sikwenze, ukuthi babongwe abantu. Ngabe bakho ukukhona osalayo?
umndeni wami nje wonke, wonke khona ngisho o-Leywood, o-P_M_B nawo ngiyawubonga. Nawo indima uyidlalile empilweni yami yonke nje. Wonke. Ngoba manje ngingilokhu ngibabala ngoba sebebaningi kakhulu. Kodwa-ke bayazazi-ke. Oh, hhayi, kuyazwakala. Manje unobuhlakani nabangani? Hheyi. Abangani. Ya. Abangani manje. Akekho umngani okwamanje. Lutho. Akekho nje nomngane wakwadlala indima thizeni. Hhayi, umngani. Akekho ngimkhumbulani engimaziyo. Nobuhle umuntu omusha, wenza kanjani? Awusiza abanye? Hhayi cha, bandlayo umngani kodwa hhayi cha, ngiyambonga. Bayazi nje nabo abantu ukuthi hhayi cha, uma kungathiwa khona umngani kanobuhle angazi angabe evelephi. Hhayi angazi angabe evelephi. Mhlampe umngani ngamgcina e-high school. Manje nje. Ayi wesikhokho ngiyakuvuma. Hhayi. Akujwayelekile. Kukhona mina ofisa ukungibuza kona-ke. Hhayi bo, hhayi-ke phela songibuzile-ke mina-ke waqhaqhamuka. Ya. Ake size kuwena-ke. Ingabe ukhona yini noma bakhona yini abantu empilweni yakho engingasho ukuthi balidlalile iqhaza empilweni yakho ekukhuleni, bakukhulisa njengoba nje uyi-presenter nje for sure ukhona umuntu o-behind kuyo yonke lento nje ongamusho noma ongabasho ukuthi mhlampe bakhona empilweni yakho. Ela-ke nobuhle ngikunikeze iy'mpendulo. Njengoba nje ngiwuHawukile M, angibisananga ngabe uHawukile M. Ngikhulisiwe ekhaya, ngakhuliswa mina-ke ngikhule umndeni wami ungahlangene, kodwa-ke ngizothi ngomusa kaNkulunkulu ngavikeleka ngoba mina ngikhule ngiyile ngane le ibihamba ihlaliswa laphaya, ihlaliswe laphaya, ihlaliswe laphaya, ihlaliswe laphaya. Kwaze kwafika isikhathi la abazali bami behlukana khona, kwakuyinkukhu nempaka-ke. Uyabona nje kwakusinoma sekuthiwa kuyalithwa mhlawumbe kuliwa ngisho nangami. Uthatha mina ungisacazela lapha noma ungithatha kanjalo. Yayibona leyo nto leyo. Kodwa kwakhuleka, yabo. Kwakhuleka kuthe ekukhuleni kwami kanti ubaba uzobuya engqondweni athole wangithola u-step mother. Hayi suka. Yabo uma ngabe kukhulunywa ngo-step mother kuthiwa step mother babi. Ngoba uhlezi kuthiwa nje u-step mother ba-evil. Khohlwa. Yabo loyana wayengazisa, engithanda, enginakekela, ngiyingane yakhe, uthando engalitholanga emndenini ngingakazani naye. Ngaqala kodwa ngalithola kuyena. Yabo, khona nanokuphela nje ukuthi ini yonke leyo nto leyo wangikhulisa nje kahle, angakhula ngaze ngakhula. Kwaze kwafika isikhathi-ke sokuthi siyahlukana naye, kodwa nje yabo uma kukhulunywa ngoma. Angifuni uqamba ababukeli, ngiyafisa ukumbonga loya muntu wesifazane ongu-step mother wami, wayidlala indima enkulu empilweni yami, uNelly Mkhwanazi. Wadlala nje enkulu indima empilweni yami. Bese kuzoba nama-family members engawathola khona ekhaya. Cabanga ka-step mother. Baphenduka baba osisi bami, baba obhuti bami, ngaba nomalume, yonke into nje yajela nje yathi nje kwaba mnandi nje kwamanje yaya. Bese sekuzoba cha khona isigaba engicela ukuseqa. Ngicela fisa ungangikhokhisi, ungangigombolokqo. Okay. Ungangibuzi sona. Bese-ke kuthena uma ngabe sengikhulile ngabusiseka ngabantwana. Wow, abantu abami. Yabona uma ngabe kukhulunywa ngesibusiso, kukhulunywa
bake bathi abanye abantu iy'ngelosi, yabona leziyana ezami iy'ngane isupport ezinayo bancane, kodwa izinto abasebezenzile kimi, uthando abanginikeze lona, ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngabo, ngiyababonga. Iy'ntokazi, iy'nsizwa, ngizeleke mina-ke bakithi-ke uma ngabe kuthiwa nje ubusisiwe esifazaneni, yabo, kushuwo mina. Ngibusisiwe nje kakhulu. Kukhona konke-ke endleleni engikwenzayo okungithola ukuthi kumama-struggles athile endleleni, kodwa akukho la engake ngezwa khona ethi owami umntwana ma sengaze ngibhekane nesimo esikanje, mhlawumbe financially, ukhona, yabo. Kunalokho la kuba khona iy'ngqinamba yila bevela khona, yabo. Baya-understand ukuthi hayi uma kuwukuthi mhlawumbe kunama-struggles ey'mali, mhlawumbe zokukhera ey'koleni kanjalo, bayazi ukuthi isizini ekhaya esidlula kuyona, yabo. Uma kuwukuthi ziningi nje izinto esidlulile kuzona, mhlawumbe ezinye engingangazibalula ngesizathu sokuthi ezinye ezi-personal kakhulu, yabo. So kodwa abakaze baze badinwe bathini. Uma ngabe ngithi zi-personal kakhulu, ngisho ukuthi izinto lezi thole ukuthi zithinta imindeni kakhulu, futhi thole ukuthi zithinta bona futhi abantwana kakhulu, yabo. Yes, so mina-ke ngakhiwa ngaba ilo mzali lo oyisikhukhukazi, Nkosi yami, obafukamelayo abantwana bakhe, yabo. So nje ngasizakala kuleyo ndima ekuthenini i-upbringing yami mina ngilwele ukuthi ngifuna ukwenza kangcono, yabo. So-ke ngaqhubeka up until manje ubalule indaba yokuthi njengoba uyi-presenter, ngingakafiki-ke lapho. Babile-ke khona abantu endleleni, abazalwane, njengoba nawe usho ukuthi umzalwane, babile khona abazalwane bengibamba ngesandla sikhulisana. Kunomama nje owase-Claremont kwaDabeka, ngicabanga ukuthi uDabeka A, ukuthiwa uMamJali. Yo, loya mama loyana wangenzela umusa empilweni yami, wangifundisa ukuthi uma ngabe uwumama usamncane kufanele ukuthi ziphathe kanjani, zikhulise kanjani iy'ngane zakho, inakekele kanjani impilo. Uyazi ukuthi ufundise ukuthi uma ukuthi usenkonzweni nabantwana yini edingakalayo kubona. Uyabona nje ngaba ne-shoulder to cry on. Mina-ke bengilo muntu ongakhali, kodwa ngakufunda ukukhala uma ngabe sengihlangane noMamJali. Nje ngiyambonga nje kakhulu uMamJali, wadlala enkulu indima empilweni yami. Abese sekuzoba umama ekuthiwa futhi uMaMpungose. Mampungose, social lami leliyana, yabo. Nje ey'nsukwini ade ngisendela nje ama-voice notes ethi heyi ngiyakukweleta, ngikweleta nje ukuthi ngifike nje ngizokuvakashela nje nomndeni wami. Uyabona sesinesikhathi sahlukana, kodwa into leya bond leyana, yes, ayikaze ize igashuke, yabo. Nje naye-ke indima ayidlalile kakhulu kimi yokungenza ngibe umuntu wesifazane onezwi, yabo. Onezwi ukuthi ngiyakwazi ukuzimela ukuthi nguwumuntu wesifazane, nami I have a say, yabo. Ekhulile kodwa akangathatha ngokuthi ngimdala, uyingane, yabo. Uma ngabe umncane ube-reduce naye, a-understand isimo sakho, nihambisane futhi. Awangibamba ngesandla bakithi, wangibamba ngesandla, uyashumayela-ke, uyashumayela. Uma ngabe seshumayela kuphequka izinto, ngiyachazela, yabo. Ngazama-ke nami ukuthi ngomusa kaNkulunkulu phela nami ngitheleleke, yabo. Cha bandla, angifuni ukuqamba amanga, ngasizakala nje kakhulu. Uyena-ke futhi lowo mama ikakhulukazi. Bese sekuzoba nomunye ekuthiwa uSisi Sibo. uSisi Sibo owakaMkham, uhlala endaweni yaseNtshongweni.
khona ukuthi kuthiwe unosisi, unomakhelwane, uyabona uyiyona yonke into. Yazi umuntu oku-understandayo. Kombolicious, ngiyakuchazela. Uyikhombo. Uyakuthanda-ke nanokupheka. Mina isikhathi esiningi ngiyabalekelana nokudla ngey'zathu zami. Ngiyothi ngimbone ayidla ntombazane. Ngaphansi kona manje ngathi ngithi ngiyafika kwakhe, hawu Jesu sekufanele ukuthi angidle siyongiqondisela iplate lapho mina ngidla kancane. Uyabona nje uyidlalile enkulu indima empilweni yami, endaweni uthola ukuthi endaweni mangabe ungajwayele, yabo, abantu futhi bekubuka nje ukuthi khona abantu bona athi bakubuka nje ngenye indlela nawe wazi ukuthi ngobani, kodwa yena bandla angifuni uqamanga wafike nje wenza empilweni yami kwabalula nje kakhulu. Ngiyamthanda nje kakhulu. Yes. Bese kube khona nomunye-ke uMaqinasi. Maphapyosi. Unomthiyo wakaMkhize, Khabazela, uMavovo. Hayi ngiyakuchazela, uyena-ke usuke eyithakazela. Hayi shem bakithi uyingane kimi. Ngale ndlela le eyokuthi uthi ma, athi mami, yabo. Kodwa yazi umuntu ongafuni ukuthi ustrugglishe, ongafuni ukuthi usafarishe, ongafuni ukuthi uphatheke kabi, yabo. Umuntu othi uma ngabe ufikela isikhathi sokuthi thatha lokhu ukubeke laphaya akubuyise nathi no, akabi isikhathi sakho. Uyakhumbula phela wena ukuthi wathini wena isikhathi sakho sizoba khona nini. Aba umuntu okwaziyo ukuthi athi izinto ngalesi sikhathi zihlakazeka, athi no, isikhathi, put your house in order, yabo, bese sekuyalunga futhi. Umncane kodwa ubuhlakani anabo. Akukho la sengazane naye, asikho side isikhathi, mhlambe eminyaka mhlambe 3 mhlambe noma 4, kodwa akukho la engithe uma ngabe ngifikelwa izimo ezidinga ukuthi akube khona omunye umuntu angabi khona. Ngiyakutshela, uthola ukuthi angazi ukuthi waze kanjani, kodwa uyazi. Thola ukuthi ngizombona nje ekhaya lami esefika, ngizombona nje esefona, ngizobona nje esesenda ilokhunjani uWhatsApp in, yabo. Kukhona nje isikhathi la kwaba khona, yabo, kwacaca ukuthi kuyi-desert-ke empilweni yami. Cha bandla, kuyadezetheka futhi kwadezetheka ini yona. Wafika yena wayivele nje afike namanzi, i-desert phela kusuke kuwugwadule. Exactly. Awafike yena nje, wafike nje amathise. Ngiyakuchazela, yabo. Nubona ukuthi nokunye kade sekufuna ukuphelelwa iy'mpande, mangabe sefikile nje yena wanisela, hawu uvuke, yabo. Nje ngiyambonga nje kakhulu ngeqhaza alibambile empilweni yami emncane. Bese kuzoba umndeni wakhe, umndeni wakwaSoni. Oh, that family. Ngiyakuchazela. Yazi ukuthi umndeni uvesane nje ukuthathe nje, yabo. Uyabo, khona leyo nto leyo, uthola ukuthi unazo izinto, impilo ikhona, kuyenzeka, kodwa uthola ukuthi uyabona ukuthi uhlangane nabantu univele nje nijele nje nibe into eyodwa, yabo. Nje ngiyawubonga nje kakhulu. Bese kuzoba usisi uSile, udokotela, ngimbiza kanjalo-ke, udokotela Mrs Mpungose naye. Hayi lo Mrs Mpungose kade ngibusha. Hayi lo wasekuqaleni. Yena-ke uyi-specialist sami. Uma ngabe nje kukhona nje into nje ephuthumayo, sengithe uma ngabe ngithi ngiyacabanga kwangaphelela kahle, ufika ukuthi shona kudokotela. Yes. Ngibisane ngishone kuyena. Sengambiza nje ngokuthi nje udokotela, ngoba udokotela wempilo yami. Mrs Mpungose bakithi. Bengithi udokotela kwi-profession. Udokotela wami. Kodwa yena akazi ukuthi why ngimbiza ngodokotela. Ngoba nje hayi bandla, uyambona umuntu noma ekhuluma uphansi, sisayoke sibe naye nje naye la kwi-show. Uphansi,
uyadokotela nje mangabe nje ekhuluma yabo. So indima yena ke ayidlalile empilweni yami, udlale indima yokuthi abe khona la ngimdinga khona. Asijwayelene kakhulu, asixoxe futhi njalo, kodwa uma sike saxoxa, angiyakuchazela wena. Obekade kugobile kuthe kanje, qonda semthamo. Hlezi nomjovo. Dokotela. All right. Uyabona? Exactly, kunjalo. Yebo, bese ke abazalwane obviously bayidlalile indima enkulu, kakhulu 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 kakhulu. Kodwa nangulo engifisa ke manje ukuthi kube uyena. Sitha nje indlela yokuhlala. Inyona. Hayi, ngiyafisa ke ukuthi yena sixoxe indaba yakhe. Hey, bazabaleka umuntu. Ngiyachazela, yabo nje ngisho nequestion nalo liyabona ukuthi kuzokhulunywa ngomunye umuntu manje. Uyizinto eziningi empilweni yami. Okay. Ngimaze nje ngonyaka odlulile. Kodwa ufike wayimpendulo yemthandazo engayithandaza eminyakeni eyedlule. You understand? Wazoba impendulo yethalente lami elake kwafika isikhathi sokuthi licishwe ngama early 2000s. Yezwa? Uma ngabe ngiqamba ngithi ngiyazama ukuthi ngiyangena kwi-industry. Kwacaca ukuthi kukhona khona amanyompenyompe enzakalayo, ziyamiswa nje izinto empilweni engisifunayo. Yabo. Ngazama-ke ngiqinisela. Uyaphuma ke kuma umuntu uhlwaye kufuna imisebenzi, sukhohlwa nokukhohlwa usibukade ufuna ukwenza ini. Up to 2021 ngangikade nje ngisebenza nje kahle, kwafika isikhathi ukuthi kwavele nje kwaphela umsebenzi. COVID. Lapho ngawuthola ngawe i-COVID, ngawuthola ngo-2020, 2021 kwaphela. Kanti sekubuyela lapha yena ekutheni phela wena sikhumbule ukuthi wena ungubani. Yes. Uma ngabe ke sengibuyela ngihambe ke manje sengifuna ama-agency engizosizakala kuwona ukuthi ngisizakale ke ekukhuleni kwethalente lami, ukuvela ukuthi kahle kahle phela mina inawo umkhakha inhliziyo yami ekuwona. So ke kwenzeka ke okwenzakalayo, umuntu kwazama-ke ngaleyo ndlela leyo azama ngayo, kwabeke sekufika u-2025. Ngicela ungayichazi indlela esihlangane ngayo, kodwa ngichaze nje yena esefikile empilweni yami. Indima ayidlalile, ngiyakuchazela. Yazi ukuthi wenze umthandazo 2022 bese uyaphenduleka 2025, futhi uphenduleke exactly ngale ndlela wena le obukade uyithandazele ngayo, waze wayipicture even nasengqondweni yakho ukuthi ufisa ukuthi kwengathi ukuthi kungaba kanje. Uyafundisa, unesineke, unothando. Hayi wena. Hey, Jack of all trade. Hey bo. Hayi. Ngiyakuchazela. Okay ke, lo sisi engikhuluma ngaye. Uhlala leGoli. Emazweni. Uyangichazela? Hayi. Ngiyakutshela. Usisi uMbali uMacele kaSithole. iLamborghini. Hayi wena. Ngimbiza ngeLamborghini ngoba i-sports car. Ngathi noma ngisiguglisha ngathola ukuthi wow, ilezi imoto lezi zithi ezinye kade ihamba ziningi, ifika wing kube ngathi ayikaze zibe khona. Yilokhu ke nafika wakwenza ngithi empilweni yami. Yabo, wavele nje wafika fast ukushesha. Yabo, kwathi ngabuyela same time kwi-position. Yabo, kube ngathi ukuthi uthe mangabe idlula le moto athi kwathi kaba yimina ke lo. UyiLamborghini ke yami, my sports car. Umama wesizwe. Hayi wena. Ngiyakuchazela. Mbokodo.
umtapo wolwazi. Uma ufuna ulwazi laphayana nanoma yini, angeke futhi uzomconfirm, angeke usho ukuthi hayi une-academy uyafundisa. Uzomthola engasafundisi, uzomthola eseprofetha, uzomthola eseshumayela, ungena yonke indawo, uzomthola esewumama, uzomthola esewumzali. Uyiyona yonke into. Ngisho ungamsendela i-voice note ngo-1 ey'ntatha, mphathi ngibhekene nesimo esikanje, ubhekile, uyaphendula. Ngo-4 umthola e-text esho ukuthi hayi ngiyazi ukuthi ngathi ukuthi khona into engahambi kahle, kwenzakalani, akulunga izinto, yabo. Uyilowo muntu nje lowo, ulolo hlobo lomuntu wesifazane. Ngiyathanda ukuthi ngimbonge kakhulu umphathi wami bakithi, unkosikazi walaphayana koJobe. Ngithi nje mphathi, okwenzile empilweni yami, ufike washayelela isigxivizo, wangenza ngazazi ukuthi ngumuntu wesifazane empilweni ngifuna ini, yabo. Wafika kungazi ukuthi ngifuna ukulahlekelwa i-direction ngephupho lami, ukuthi kahle kahle ngifisa ukuba yini empilweni. Awafika nje washayelela isipikili, waqonda yonke into. Ngiyakubonga nje kakhulu. Ungifundisa ama-monologue. Ngangicabanga ukuthi ngiyazi ukuthi yini i-monologue, kanti ngangiqamba amanga. Ini yona? Discover manje. Hayi bo. Njengamanje i-confidence enginayo, yabo, ngiyachazela. I-information aseyigxishile la kumina, yabo, engapheli amandla. Wenze njani-ke? Hayi ukuthi mhlawumbe ukhetha abantu abathile, cha. Siyi-group, ngama-group ahlukahlukene. Uyawamenenja wonke ngendlela efanayo wonke. Aphinde abe nesikhathi somuntu ngamunye, indlela ayiyona. Aphinde bathi abantu sithi si-strugglisha, yezwa, azi-ofarishe yena ukuthi uzoshiya umyeni wakhe ahambe aye kubantu, angafuni ngisho isenti, angafuni ayibo. Kwi-industry akudlalwa. Uma ukuthi nje umuntu uzobamba i-workshop nje ama-hour 2 kufanele kucace ukuthi kwenzakalani, kodwa yena akafuni imali yalutho. Kuba nje ukuthi usukile le eGoli waya kubantu labo ayakubona, afike abafundise, azikhiphe yena, yezwa, iyena lakhe lonke, azigxishe, azifake kumuntu yonke i-information anayo, wenza isiqiniseko sokuthi usala engenalutho. Indlela-ke nami ngisuke ngibona ngayo, kanti nginamanga. Uzothi esabhekele ehamba, usasemotweni, uyangena futhi emagruphini, ufundisa into entsha. Usefikile kwakhe, uyacabanga ukuthi ithini esuke sicabanga ukuthi kuphelile, kanti yena akaphelelwa. So nje ngiyamubonga kakhulu umsebenzi awenzile empilweni yami. Cha, impela uma ngabe kuthiwa uNkulunkulu uyayivula indlela kwaHlongasibi, ngibonile kusetshenziswa yena. Ngibonile ukuthi kaHlongasibi kusuke kukhulunywa ngento ekanjani, wafika yena wayibulldozer yena. I understand. Wafike nje ngokungfu. Wafike kwacaca, yabo. So nje ngiyambonga nje kakhulu. Kuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi siyabafundi simhlubule kwabanye, mina cha bandla ngikazi. Asibeka ngco. Okay. Akhulumeke kabi, inboxwane, kwenzeke zonke izinto
ngiyafisa mina ukuthi abantu kwi-industry bawuyeke lowo mkhuba lowo ukuthi kuyakhulunywana, kuyaxekwana, yonke leyo nto leyo. Ngiyafisa nje kakhulu ukusho ukuthi ngiyambonga kakhulu. Ngizomtshela nje kahle ngala ngithi nje mphathi Mbokodo, ngiyabonga kakhulu umsebenzi owenzile empilweni yami. Ngine-backbone namhlanje wena, ngazi izinto eziningi, injula yezinto zakwi-industry engisaya kubhekana nazo. Nje ngiyabonga kakhulu ukuthi ungiqeqeshile, uyaqhubeka uyangiqeqesha futhi ngiyaqeqesheka. Ngizimisele ukuthi konke lokhu ongifundisile kona nongifundisa kona ukuthi konke ngikuthathe ngampela kube ukuthi kuhleli emgodlagodleni wami, njengoba uhlale usho ukuthi nje yonke into ayihlale emgodlagodleni. Ke ungifundise kakhulu nangokuthi ayikho inkomo yobuthongo uze uyi-translate uthi there is no cow for sleeping. Lokho ngibuka-ke kuwena mphathi ukuthi hawu ngampela yazi ukuthi ngaso sonke isikhathi ubhekile, ngaso sonke isikhathi ubhekile. Ngampela ayikho inkomo yobuthongo, yabo. Ungifundisile nje izinto eziningi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, ngiyakuthanda nje futhi into eyisimanga. Uyabona into engachazeki. Ngiyakuthanda kakhulu kakhulu kakhulu. Futhi-ke ngiyazi ukuthi nabanye ozakwethu njengoba kade ngibalulile ukuthi uyasifundisa, bayakuthanda nabo ngendlela efanayo. Hayi Bandla, hhayi indlela osumchaze ngayo impela. Yebo Shem. Sengivesane ngamphitha ngaba nesithombe sakho ukuthi uwumuntu onjani nje. Hhayi umchazile, yazi umsuse from A wamusa ka-Z, wamsusa phansi wambeka, umsuse phezulu wambeka phansi, ngambona njengoba. Sengifisa ngisho ukuzwa iphimbo lakhe, indlela osumchaze ngayo, hhayi sengifisa ngisho ukuzwa nje ukuthi kahle kahle umuntu okhuluma ngaye, mase ngimuzwa ukuthi kahle kahle uwumuntu onjani, ngoba hhayi usumbekile Shem, umuntu othobekile. Babukeli, nango-ke uNobuhle esho ukuthi uyafisa ukuzwa ngibale abantu abaningi, kodwa uzwele engiyisa mina kaMpumelelo njengamanje ekamphathi wami iLambogini Mtapolazi, umama wesizwe. Hayi wena, hayi yes. Ke njengamanje so sizofonela udade wabo, sifonele umphathi wami, bese sesiyasuka sesiya kuma-voice notes. Hello. Sawubona njani? Hello. Unjani? Yes, ngiyaphila njani? Siyaphila. Usohlelweni lana Inkaba TV, ukhuluma noHawukile M. Uthobile esikhuluma naye? Anjani? Uthobile esikhuluma naye? Yebo, ukhuluma noThobile. Bengithi sisohlelweni la kwiNkaba TV etholakala ku-YouTube. So-ke namhlanje sinohlelo lwethu olumnandi kakhulu lapho isihambeli sethu nepresenter ikhuluma ngabantu ababambe iqhaza empilweni yabo. Sinodade wenu uNobuhle, angithi uyamazi? Yebo, ngiyamazi. Yes, uNobuhle-ke uyena othe ebantwini bonke ababalulile wathi uwena odlale indima ngomunye wabadlale indima enkulu abangafonelwa. Ukhona njengamanje. Over to you Nobuhle. Sawubona unjani? Yes, ngiyaphila Nobuhle. Ngiyaphila sis. Nje ngithe nje ake ngikufoneleke namhlanje. Nje ngibonge indima neqhaza olibambile empilweni yami. Kade ngithola umntwana ufunda isikole, umnakekela, umtreat-a as umntwana wakho.
wamkhulisa nje, wamphatha kahle, wamnakekela. Ngithe nje uma ngithiwa leli thuba nje ngathi hhayi, ake ngikubonge Ntombi indima oyidlalile empilweni yami. Hhayi, cha, siyabonga, hhayi niyasimangaza nokuthi nisifake ey'nhlelweni zamabonakude. Hey sisi, hhayi, ngithe nje ake ngikwenza ube famous. Hhayi, ngiyabonga. Yes, hhayi, siyabonga. Hhayi, siyabonga sisi. Nje singakwenza. Hawu, hhayi siyabonga impela i-support yakho. Hhayi, okay-ke sisi. Thobile, ungathini nje kudadewenu nangu esekhulumile ekuncoma, ungathini kuyena? Ngithi unangu udadewenu esekhulumile ebonga ekuncoma, kuningi-ke akukhulumile la ohlelweni. Wena ungathini wena kuyena ngalamazwi yena aqeda kwasho kuwena? Siyambongela. Lokho nje engingakusho. Siyabonga. Uthi uyakubongela nje ukuthi uyabonga, ubonga ukuthi uyabonga. Uyabona ukuthi kuhle kanjani? Hhayi, ngezwe. Thobile, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ubukade ushilo-ke nasekuqaleni kade sikufonela offline, washo wathi uphansi phezulu usinikeza nje umzuzu owodwa. Siyabonga kakhulu, inkosi ikwenzele okuhle. Uqhubeke nje umndeni wakho unakekele ngayo yonke indlela, nawe uze ube nowakho umndeni. Siyabonga kakhulu nangethuba osinikeze lona. Siyabonga, bye. Hayi-ke yabona, ayikho into emnandi njenganokuzwa abantu bandawonye bezwana. Kulesi sikhathi samanje ziningi izinto ezenzakalayo esiyizwayo ngisho emsakazweni, siyibonayo ngisho komabonakude, imindeni yenzakalisana. Kodwa wena nodadewenu ini yona yakuchazela. Siyabonga kakhulu. Shuthi-ke nami sekuyinami ithuba lami-ke nami uthi ufonele umphathi. Impela. Yebo. Ayikhali. Yebo, sawubona mphathi unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noNobuhle Madlala, oyi-guest la kwiNkaba TV. Okay. Yebo, ngihleli la nengane yakho, usisi uHawukile M. Alright. Hey, usekuchaze wakuchaza la e-studio, wakubeka, wakubiza nangeLambogini, wakuchaza nje. Hayi, bese ngifisa ngisho ukuzwa iphimbo lakho. Sengithi hayi ake sikufoneleke. Sizwe ukuthi hayi bo, lo muntu osechazwe kangaka sike sizwele nathi leli phimbo akhuluma ngalo. Awu, hayi ngiyabonga Nkosi yami mangichazwa kahle kanjena kanti ngiyiLambogini, awu phela akwandele bani. Hayi impela, hayi usekuchazile, washo nje, washo ngisho umoya wakho, indlela oyiyona nangendlela osumfundise ngayo nje. Awu Nkosi yami siyabonga bakithi ukuthi khona iy'ngane ezi-appreciate-ayo bakithi. Awu siyabonga kakhulu. Hayi. Bayawubona umehluko kulokho esenibafundisa khona. Hayi impela uyawubona, sasithi hayi asike singalivali uhlelo singakhulumanga nawe. Aha. Hayi Hayi cha. Ingane yami nje leyo ehlonipha kakhulu. Yenza nje lokhu okufunayo. Noma ngabe ufunani, ivele nje ikwenzele lento nje le oyifunayo. Futhi ngiyithanda kabi ngoba ayixhamazeli. Into inikeza isikhathi, ihlaziye kahle, ihlaziye, yenze ne-research uma kumele ukuthi yenze i-research. Emveni kwalokho-ke izokhipha nje lento ovele uyifunda. Hey. Siyambongela kwayena. Akasancumi i-studio. Ngiyafisa nje ukuthi nezinye iy'ngane ngathi
ngabukela bakithi kuyena ngifunde nje kuyena kodwa ukuthi okumnandi-ke naye futhi uphinde ayicobelele ngokuthi cha mina ngenza kanje ukuze umphathi ehlezi ejabulile. Cha ngempela Nkosazana ngihlezi ngijabulile njengomsebenzi asuke wenzile futhi nje ukhipha unyawo ngasonke isikhathi ngihlezi nje ngithi wow. Hayi siyabonga. Kodwa-ke naye ngoba nangu la eduze kwami ukhona. Sengike ngithi akakayikhulumele nomphathi wakhe. Akunankinga. So wena mphathi Kamphathi. Lamborghini Yeah. mama wesizwe Amagama mangaka. awu bakithi my Lamborghini my sports car Hawu Nkosi yami. mtapo wolwazi Akwenzele bani. mtapo wolwazi niyaphila mphathi Siyaphila unjani wena lapho? sikhona uyazi ukuthi akhona ama-library la ngaphandle kodwa mina ngenzelwa nje umusa ngabisane ngalethelwa i-library ehamba ngeenyawo ekhulumayo My babo. eletha izinto ezintsha ngaso sonke isikhathi Ayike. Akusazi-ke. Iphi library yakhe ekhulumayo? nathi lekhulumayo kuyimanje iyo lekhulumayo kuyimanje Awu. Maye. yebo okusho ukuthi la mphathi besenza uhlelo la kwiNkaba TV umuntu ekhuluma nabantu ababambe iqhaza elikhulu empilweni yabo babe bahlanu mhlambe sebengadlulayo kwabahlanu kodwa nje bebeka bahlanu nangaphansi ngababala-ke namabami no-guest ababala abakhe kwase kube ukuthi kufanele ukuthi siphikeke ukuthi ubani ofonelwayo kulaba engibabalile no-guest ababalile kwacaca ukuthi mina obvious. Wow, siyabonga bakithi, siyabonga nje, siyabonga kakhulu. Bengisazokubuza nje ukuthi kanti ukuphi? Yebo mphathi angiripothanga. Angibikanga ukuthi ngaphela ngithi manje befuna sengizohleba ngomphathi. Bese mase sengihlebile ngomphathi ngiphinde futhi afonele umphathi bese sengiyacebeka ke. Okay. Mase sengicebeka kanjalo ke. Kwaphela kanjalo ke ngamike umphathi ngicela ipunishment. Wow. Siyabonga nje, engakusho nje ukuthi nje Nkosi yami siyabonga. Awu nami ivoice yami izozwakala lapha eTV-nini. Hawu iphakathi kumanje. Njengoba nje Nkosi yami ukhuluma eTV-nini, njengoba. Impela. Umphathi bengifisa ukudlulisa nje ukubonga okukhulu ukuthi uvumele ukuba yithuluzi elokusetshenziswa uNkulunkulu ngempilo yami. Empilweni yami ufike la kukhona lolu hlobo lwesipanela ebelikade ngingazi nami ukuthi ngingalithatha kuphi. Ngilithandazelile eminyakeni eyedlule kodwa ngingalitholi. Kanti kuzokwenzeka-ke inyakeni ka-2025 kuvesane nje kwenzeke livele nje liqhamuke lesi sipanela mangabe siqhamuka sivele nje sizoqhamuka nje siyiLamborghini sports car. Uma ngabe iLamborghini ngathi mangabe ngiyitadisha-ke le engiyishoyo i-sports car kuthiwa i-fast wadlula wonke amanye amaLamborghini. Yona-ke
kuthiwa ivesane ithi iy'moto zise nje zidlula ziningi, ifike yona ithi ring. Uyasazi isiphepho ring, yabo. Ilesa sipanela-ke esasidingeka empilweni yami esiwumphathi ukuthi mangabe sifika nje kwafika nje kwane-turnaround kufika ring. Hawu, konke okunye kade yazi bathi abanye besabheka kwathi kusaqalaza ngapha nangapha wacha, hawu mina nje wacacisa eyami nje indaba isiqondile. Yebo, bengithi nje angidlulise ukubonga kakhulu ukuthi uvumelile futhi mina-ke isikhathi esiningi ngilo muntu lona ongathandeki kubantu. Uthola ukuthi mhlambe sizozwana mhlambe nomuntu mhlambe amasonto amabili, iy'nyanga ey'ntathu, emveni kwalokho hhayi akusahambi kahle. Ngobani? Kunezinto, ngiwumuntu one-discipline kakhulu, bese kube ukuthi-ke okusho ukuthi sekukhona okushayisanayo phakathi kwami nalowo muntu lowo. Kodwa umphathi wavesane wenza lento le engangivele ngifisa, yabo. Akaze kube khona clasha, akaze kube khona ini. Ngobani? Naye umphathi une-discipline, uyadisiplinana, uyabona nje ngacishe ngayithola mina qobo. Yebo mphathi, ibilapho nje indaba ukuthi nje ngiyabonga kakhulu, ngibongela nozakwethu futhi kakhulu indlela osiqeqesha ngayo. Umuntu usazi umuntu ukhuluma isiZulu esinonile, sithi asibhidilishe, asibambe, asibuyise, asilethe la. Ahlala umuntu kuse etadisha isiZulu, efuna ukusithola ukuthi isiZulu sinje, amagama izaga kungena kanjani uma ngabe kunjani. Yeyi, umusa ukube kuthiwa ufika ngempilweni yami mphathi, ngabe akunjalo. Hayi, shuthi mkhulu komehluko engawenza. Yebo, siyabonga kakhulu mphathi. Hayi, siyabonga nathi bakithi uma ubonga. Makhona nje ingane enakayo ukuthi ngiyafundisa ngendlela osuchaze ngayo, cha ngiyathobeka kakhulu, ngiyathobeka. Siyabonga kakhulu. Okusho ukuthi la mphathi kune voice note futhi ebheke kumphathi evela kuMamva waseMandeni. Wasemandeni. Yebo, sicela ukudlalela i-voice note yakhe umuzwe naye ukuthi uthini. Okay. Yebo. Ngithanda ukubingelela umama uJobe, ngibonge ithuba engilitholayo ukuthi ngidlulise amazwi okubonga. Ngibonga kakhulu ngakho konke ngingenile kwelinomusa iqhekeza Media Production and Casting Agency. Nemfudumalo engayithola phakathi komndeni wakwaJobe, ngibonga kakhulu. Nakuzo zonke-ke izimo umuntu adlule kuzo, nomama esemdlulise kuzo, engingakusho nje mina ukuthi nje siyazithoba kuwe futhi siyakuthanda ngendlela engachazeki. Sibonge nje nobunene bakho, uNkulunkulu akuphe inhliziyo emnene nende, nekwaziyo ukubekezelela ubuhlungu. Sometimes kube ngathi akwenzekanga lutho. Ngithi nje angidlulise ukubonga umama azi ukuthi ukukhanya buvela kahle ebumnyameni, nobumnyama futhi abusoze bavimba ukukhanya kwakho mama phekwe impilo zethu. Lokho nje engikudlulisayo ukuthi uyisibane futhi kubo bonke ubumnyama ngeke uzovimbeka ukuthi uyakhanya. Usikhanyisile-ke nangezingqondo. Wow. Uyena-ke impela uMamva.
Hayi. Nami ngibheka lokho engenisla eduze kwama ngibone. Yebo mphathi. Siyabonga kakhulu. Ya, ilokho nje engingakusho ukuthi nje nami angizwani nento ebheka eceleni. Ya, ngiyaqondisana nje impela. Ngikubuyise, busabuyiseka ngiyakubuyisa. Kodwa mase ngibona ukuthi vele hayi awusabuyiseki ngiyekuyeke nje kanjalo. Uyinhlanhlathelo ubhekele. Kuhle nje ukubona abantu bangabe bedisciplineka futhi befunda isifundo sabo. Bebuye endleleni mangabe sebelahlekile siqhubeke siye phambili. Yebo mphathi, hayi siyabonga kakhulu. Ayikho inkomo yobuthongo, there is no cow for sleeping. Kwayisho lo mphathi. There's no cow for sleeping. Yebo. Injalo nje. Yebo, hayi mphathi siyabonga kakhulu sikudedele kumatasa akho onawo. Sibonge kakhulu ukuthi ube ingxenye yethu. Siyabonga kakhulu. Yebo siyabonga, siyakuthanda kakhulu. Uthandwa yimina. Nasestudio ngiyanithanda bo. Awu siyabonga. Siyabonga kakhulu, sibe right. Siyabonga. Mbukeli, sesihambe safika la ekuthenini-ke manje sicela ukuzwa wena ekhaya ukuthi ubani lo ofisa ukumbonga noma obani laba ofisa ukubabonga. Siyabonga kakhulu kunama voice note enu enisithumelele wona esizowadlala njengamanje. Sanibonani Mkaba TV, sibongile Ntshongweni. Ngibonge nje emndenini wami wonke ose-Eastern Cape nomndeni wami omunye okhona la kwaNqetho. Ngibabonge kakhulu indlela abadlala indima ngayo empilweni yami nje. Ngibonge kakhulu, ngaba ngikho la ngikhona ukube babe ngekho empilweni yami. Ngiyabonga. Ngibonge nje nabafethu enginabo abasey'ntabeni zaseHammersdale abadlala indima nabo bayidlala kakhulu kona konke akulomuzi esengikubona nje njengamanje bayidlalile indima. Kuningi nje abakudlalile. Ngibonge oXolani, oMusa, noNkululeko, Domsile, uMawami, uRose la ekhona. Ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngaba ngikho la ngikhona namhlanje, senginomuzi wami, ngihlezi kahle, nginethezekile. Nje sengiphelele umsebenzi, ngihleli angisebenzi kodwa bayangenzela okuhle, banginakekela nje ngako konke empilweni. Nginakekelekile, ngikhuphele nje, ngiright, konke nje kuyenzeka. Angizizwa nje sengathi ngilahliwe njengoba sengihleli ngasasebenzi. Bayanginakekela nje ngayo yonke indlela. Ngiyabonga. Wow. Sanibonani kwiNkaba TV, uSisinolo la eThekwini. Ngiyabonga kakhulu ngalelo hlelo nesinika lona naleli thuba leli nizuvele lona lokuthi ke siphefumule, hopefully bazosizwa nalabantu esiphefumula ngabo. Nami ke nginabantu nje engifisa ukubabonga besaphila ekubala kubo uMama Mnguni ongigqumile nje kakhulu. Ngaba yilo muntu wesifazane engiwuye engikhuluma engicija nangezwi likaNkulunkulu, engicija nje ngokuningi empilweni. Ngibale osisi bami, ngibale uSisilena, ngibale nabancane nje kunami, nabo nje likhona iqhaza abalidlalile thina ekhaya ke sikanjalo phela. Ngiphinde futhi ngibale abazali, uma nobaba,
kwendima enkulu abayidlalile nabo ngikhula ngize ngibe mdaka. Ngibala omalume bakithi, hayibo nolunye mina uhlobo lomalume oluvedane luthi nje, hayi mshana ake sidodisane. Cabanga nje ngumuntu wesifazane kodwa nje bazothi woza asidodisane. Noma ngakuthiwa-ke ngenza amaphutha angakanani, because umuntu umehamba phela endleleni enza amaphutha, hhayi abangilahleli labantu ngaphandle. Kunalokho nje bayangisondeza, bangiqondise, bangitshengise ukuthi no, empilweni kuphilwa kanje, endleleni kuhanjwa kanje. So ngiyababonga kakhulu, inkosi ibabusise kakhulu kakhulu, amen. Ngithatha leli thuba ngibingelele nguNobulunga Mkhize. Namhlanje ngithi ngizobonga abantu abadlale indima enkulu empilweni yami. Ngibonga kakhulu ku-anti wami uMathembu. Ngiyabonga kakhulu Anvosho, ubile umuntu kimi ever since nje ngimntwana. Ungithandile, ungaba ingane, akukho bengikhala ngingakutholi. Phinde ngizobonga u-anti wami uSibongile Hlonga, akukho angangenzelanga khona okwamacele. Namhlanje ngimdala ngimngaka usakwenza lokho. Ngiyabonga kakhulu ma wengane kamalume wami, and wawuze ngalokho ekhaya but kukhulu ongenzele khona. You have played a role of a mother to me. Ngiphinde ngizobonga ubusisiwe wakaMpungose. Ngibonga kakhulu dadewethu ubile usisi wami, wayidlala indima yokuba usisi emhlabeni kumina, futhi wangithanda, akukho obungangisizi ngakho empilweni ubukwenza namhlanje, futhi sisabambene. Ngiphinde ngizobonga umkamalume, our first queen in the family. She's always there for me, she always have my back, and ngiyabonga kakhulu. Ngizobonga uMagayi owale entabeni zaseNdwedwe. Ngiyabonga kakhulu Mrs. Sithole. Ngiyabonga kakhulu, izandla zedlula ikhanda konke ongenzele kona. You pick me up from nowhere and wangenza umuntu, wangifundisa, wenza into engekuyenziwa abanye abantu kumuntu. Kukhulu, kuningi Vico ongenzele khona. Lokhu njengoba ngisho izandla zedlula ikhanda. Ngibonga kakhulu, ngithatha leli thuba, kahle kahle udlale indima enkulu empilweni yami Sisimbali. Ngisaba ngisho ukukubiza nangosisimbali. I take you as a mother. Ngibingelele kwiNkabi TV. Ngibonge nje leli thuba ukhuluma nawo Mr. K odumile nje kakhulu, njengomuntu onga give up, umuntu oyiphusha hard ngale ndlela ukuthi udela konke ukuze akwazi ukuthi afike efuna ukuya khona. Ngilimalile mina kakhulu, ngitrustile abantu, sacrifice ukuze abantu babe right. Ngadela isikhathi sami, ngadela ifamily yami, sacrifice even my love life for ukuthi ngithi bring change to me and bring change to other people. Ngibonge nje kubantu abangenze ukuthi ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi empilweni kunjani. Ngaba ngikho la ngikhona ngenxa yabo, ama-negativity abo okungenza bangibone, bafile ngathi bangangibona ngiyi-downfall. Ngibonge nje uMavela olaphaya eLimpopo. Ngibonga kakhulu ngwani ngama-negativity anginikeza wona, wayisondeza eduze kwami, waba umuntu as if we're gonna bring a brighter future together as partners, as friends. But kanti uzongilimaza. Ngalo ukungilimaza kwakhe kungikhulisile ngoba ngaba ngikho la ngikhona. Ngiphinde ngibonge nje futhi usisi walapha eMaritzburg, naye futhi naye wangilimaza ngale ndlela ukuthi kwangikhulisa ukulimaza kwakhe. Ngaba ngikho la ngikhona. As we speak kwimanje, yabo ngiqeda ukwenza nje i-call, getting a call from high company esebenzisana nama-brand wonke akhona ongawacabanga. So abantu kade angifisa uku-collaborate nabo. As we speak tomorrow, we're having a big partnership meeting esobe sign up. Kuzovuleka ama-doors abantu abaningi, something which I was always dreamed of, ukuthi kube khona abantu abasizakalayo ngenxa yami, kuba khona kwami. I-role uNkulunkulu angilethe yona emhlabeni izodlala izokwenzeka. So nje ngiyabonga kakhulu, ngaba ngikho la ngikhona ngenxa yalabantu.
Ngiyabonga. Babukeli nizizwele ukuthi kukhona ababonga okuhle, kukhona ababonga okubuhlungu, kodwa okubakhile baba ilabantu abayibona namhlanje. Sitholile laphaya ekuqaleni uthe ubani, uthe uSbo wasubonga umndeni wakho abala ko-Eastern Cape, abala koNqetho, ababala nje baba baningi ngisho nako-Hammarsdale. Niyathandwa mindeni, qhubekani nikwenze okuhle. Sathola laphayana ubani, uthe uSisnow wabonga wazi wathi udodiswa ngisho nawo omalume, wamhlalisa phansi. Ngiyachazela. Yebo, ewumuntu wesifazane. Sithi nje izandla zedlula ikhanda lapho komalume emndenini wonke wakhe, qhubekani niyenze lento enhle eniyenzayo. Kwase sekungena uthe uNokulunga, Nokulunga wababonga baba baningi. Qhubekani mndeni nibambisane nikwenze lokhu okuhle. Ubonga uze ubonga uzothi iqueen yasemndenini wakhe. Ukhuluma lana ngomuntu owafika eze emendweni, kodwa wafika ekhaya waphenduka waba umama. Siyabadinga abantu abakanjalo. Mangabe ngaphosi mhlambe ngiyacabanga mhlambe umalumekazi, angisakhumbula ukuthi utheni. Lowo bomalumekazi siqhubeka nje nizenze lezi zinto lezi ezinhle enizenzayo emndenini. Uma ngabe nifika emndenini kanjalo kanjalo ngokwahlukana. Siyabonga kakhulu. Sabe sesiyivala-ke lana-ke ngobhuti uthe uMr KB uthi yena ubonga abantu ngezinto ezinegative abaziphonse kuyena, uze ubalula omunye ukuthi wayekade ecabanga ukuthi bazohlanganisela indaba zamabhizinisi, kwaba sengazi ukuthi kuza kahle, kanti okusho ukuthi uzomlimaza. Uyacabanga ukuthi sabantu sikhula ngendlela nje ey'ningi futhi ey'hlukahlukene. Siyambonga-ke kodwa uMr KB ukuthi aphumele obala ngale nhlungu yakhe ayizwayo. Abonge futhi ngoba yena ubonga ukuthi wenziwe kabi. Ekwenziweni kwakhe kabi wakhula, kwakhona okuhle okwenzakalayo empilweni yakhe. Ayi cha, nathi ndoda enkulu, hayi siyakubongela kakhulu bakithi. Ngazi ukuthi amabhizinisi akho, zonke izinto oyifisayo empumelelweni empilweni zingenzeka, uphumelele kahle. Nawo ama-meeting amakhulu lawo washoyo ukuthi wahlelile, engazi ukuthi kungaphumelela konke, kungabe kusaba khona lokhu akulimala bakithi. Siyalithatha uhlelo lwethu silibeka la namhlanje. Siyacela nobuhle ukuthi valelisa kubabukeli, ngingasali phela sengivalelisa ngento sesikhulume kangaka. Babukeli nisale kahle emakhaya. Ngiyabonga kakhulu, ngijabulile ukuba kanye nani namhlanje. Uzophinda ubabone nini? Ngizobabona nje soon. Mhlawumbe sesizokhuluma ngendaba yomngani ebesithembise ngeyo. Hhayi-ke babukeli, sizizwele ukuthi uyayithembisa eyomngani ukuthi uyabuya. Siyafuna vele ukwazi ukuthi umngani wamenzani. Athi emncane kangaka yena nje aphumele obala athi akanamngani. Mbukeli, sibongile kakhulu ukusibekezelela kwakho, ukuhlala nathi, u-interact-a nathi, ama-voice notes, uvo lwakho. Siyacela ukuthi ningayeki, niqhubeke. Inamba yethu esitholakala kuyona uzoyibona ivela lapho kwi-screen, uyithinte, usitshele ngisho naney'nhlelo mhlasimbe ofisayo ukuthi sibe nazo. Thina-ke silalela abantu ukuthi bathini bese senze lokho abakushoyo. Nje siyacela ukuthi nisenzele lokho kakhulu, bese ningakhohlwa ukuthi nisherele nomunye ama-link. Inkaba TV, ningalenzi iphutha. Like, subscribe, share, comment. Siyawacela ama-comment akhayo, siyawacela ama-comment nasilungisayo ukuthi lungisani kuphi, ngoba thina-ke sithinta izinto ezithinta abantu ngampela, yabo. So nje siyabonga kakhulu mbukeli, niqhubeke nisilandele, niqhubeke nibambisane nathi kukhona konke. Nisale kahle.